Kunodaba engifisa ukukhuluma ngalo la. Ngiyazi lungaxabanisa mangalibeka ngendlela engizolibeka ngayo. Uma ngabe bengizoba nenkululeko bengizobe ngithi akekho noyedwa umuntu emhlabeni owake wazama ukufundisa abantu impilo ngokweqiniso, not iBhayibheli imbala. iBhayibheli into yokugcina. Le ncwadi le incwadi yokugcina, the last book that can teach you anything about life. Ngizoshayela ubaba la and hoping ukuthi uzanginikeza imvume ukuba ngikhulume. I've read this book. Ngiyithengile ngiyiphiwanga. I've used this book for isikhathi esiningi ukuzama ukufundisa. Ngase ngihlela phansi ngiyahlaziya. Yebo mkhulu. Yebo Khehla. Yebo. Khehla into zakho uzithumela izolo, so ke ngithi ake ngithatha ithuba leli ngithi uzama ukukhuluma nesizwe. Ungangibambela nje iphimbo lakho kanjalo ngiyarecorda ngakumina. Yeah. Into engizama ukunivezela yona mkhulu ukuthi ifoni yakho ihlezi phezulu kweBhayibheli. And uma ngaba nesibindi esikhulu bengasho ukuthi incwadi engenamsebenzi empilweni zabantu. Ngiyazi akuyona inkulumo leyo okumele ngiyikhulume, kodwa ngophenyo engilwenzile ngokubheka impilo, incwadi esilethela inhlupheko ezweni lase-Afrika. Yeah. Umkhulu ke wayesontweni mhlawumbe empilweni yakhe. Yeah, ngike ngayo esontweni. Waphuma okanye wasuhlala phansi? Ngaphuma ngaphuma ngahlala phansi ngase ngithi ngapho 2018 ngaba nokuintroduce kwizinto zabantu abadala. Sengisho ukulandela nje izinto zomsamo. 2018 wangena kwizinto zabantu abadala. Before that ubusenkonzweni, waphuma enkonzweni wangena kwizinto zabantu abadala. Umkhulu unenkinga emzimbeni, unesimo esihamba sihlukumeza umzimba wakhe. Usebehambile abelaphi kodwa umhlahlandlela kawutholakali. Kunjalo mkhulu. Lento yakukhipha esontweni mkhulu, yakukhipha kuNkulunkulu. Lona wawukade umethembile ukuthi uyena ophethe impilo yakho. Lo muntu wesilisa okuloyile wazokukhipha esandleni sikaNkulunkulu. Namhlanje uhamba ufuna iattention ngaloNkulunkulu ukuze wena umkhumbuze, ungixolele ngendlela engizobeka ngayo amagama mkhulu. Ngizothi mangivalile ke mhlambe makhona la ngibeka kabi khona bese ke ngiyachaza. Ukuza kwakho kimi ufuna mina ngikhumbuze uNkulunkulu ukuthi uloyiwe namhlanje, unenkinga, udinga akukhumbule ukuthi ufuna ukuphila. Ngizama nje ukubeka amagama kahle. Kodwa uma lo muntu wesilisa owakuloya ekuloya ubungaphansi kwaNkulunkulu, ngoba wena awuzange umkhumbuze uNkulunkulu ukuthi sekuyisikhathi soba akuvikele, akazange akuvikele uNkulunkulu. Namhlanje kwamele simkhumbuze uNkulunkulu ukuthi usuyalimala emzimbeni, akaqala ukusebenza. Akunamehluko phakathi kwaloNkulunkulu ofuna akusize namhlanje noNkulunkulu wabaprofeti bakwaBhali, ngoba lo nkulunkulu wabaprofeti bakwaBhali okanye uBhali wayidinga ukukhunjuzwa. Nalo nesimkhonzayo namhlanje udinga simkhumbuze. Ungixolele mongangizwa kahle. Ukugula kwakho mkhulu ungaphunyuka kuko, ungangaphunyuka kuko. Ugula nje mkhulu kunomlisa mumbe owathwala ngawe wakufaka inyoka okuyiyona ekudlayo emzimbeni wakho. Noma ungayisibhedlela mancane amathuba okuba bangakutshela lento engikutshela yona. Noma ungaya kuza kwethu labo bahambile, mancane amathuba baba bangakutshela lento engikutshela yona. Ngani? Ngoba mina ngibheka imbangela yokugula kwakho. Unenhliziyo enhle, ungumuntu obathandayo abantu, ungumuntu ofisela abantu izinto ezinhle, kodwa lokho akukusizanga ngalutho. La kufike kube buhlungu khona mkhulu ukuthi ukutholakala kwenyoka emzimbeni womuntu kuhamba nemali. Okungeyona into eyaziwayo ngoza kwethu okanye ebonakala lula mangabe uyohlola, ngoba uma uya esigodlweni somuntu uyohlola uhamba naleyo nyoka leyo. Ingene kuleso sigodlo leso, idlozi lalowo muntu loyo libaleke, isithunywa salowo muntu loyo sibaleke, ngoba inyoka vele inamandla.
inyoka esemzimbeni kamkhulu into eyakhungwa ngemali ka10,000 rand. Engango 10,000 rand. Ngoba lento wenza kwangathi wena ohambe wayothwala ngale nyoka ukuze lo muntu loyo aphile ngenhlanhla zakho. Uma ngabe umkhulu ake wahamba wajula ngeBhayibheli uzawukhumbula istory sika Jakobe nobani noEsawu. Lapho bethengiselana ngobuzibulo, kuba ungathi wena uthengise ngenhlanhla zakho ngempumelelo yakho kulona umuntu osephumelela ke manje ngamandla akho. Isivumelwano saleyo nto leyo kwakuwukuthi le nyoka kwamele idle emzimbeni wakho. Uma ngabe ilambile ukuzithola amandla, idle kancane kancane, but kumanje ungathi idle kakhulu ku-spinal cord sakho. Naseswini ithintile, nasemaphashini ithintile. Kodwa ekugcineni kuyovela legama elithi iradiation, lento yenziwa lena la kwenziwa khona emtholampilo okanye esibhedlela. Kodwa sibe sibhekane nesithwalo. So uthi umbuzo wami, why kwamele uNkulunkulu simkhumbuze ukuba aselaphe? Okusho ukuthi singamkhumbuzanga ngeke aselaphe. Kulapho ngizwa ngathi mhlambe ngikhuluma budlabhana ngakhona, ngoba umuntu onenhliziyo ehlambulukile njengawe akumelanga azithole akulesimo akakuso ebekhonza uNkulunkulu. Lokhu owakwamukela wena ngo2018 wawamukela inyoka ngokusemthethweni, not abantu abadala. Akunadlozi eliseceleni kwakho, akunadlozi elisemva kwakho, kodwa kunenyoka ehamba nawe. Kodwa lento yavela kwangathi ngabantu abadala. Ngiyaxolisa mkhuluma ukuthi ayizuzwakala kahle, kodwa yavela kwangathi ingabantu abadala. Akubona abantu abadala, ingadlangadla yenyoka enobulili obufana nobulili bakho. Inyoka estrong futhi engezwa lutho ngenkani ehamba nayo leyo nto leyo. Engeke ilashwe ngomuthi, engeke ilashwe ngenye indlela, kodwa edinga ukuba ku-reverse lesasivumelwano sesithwalo esenziwa wena ube ungazi lutho ngaso.